Masterizer. Sanibona ku-part 58 la esiqala khona kuKheli owayesathuswe ukuzwa ukuthi uJustice usemotweni kaTravis. Wathi uKheli, Justice nekuphi njengamanje? Wathi uJustice ngisemotweni. Wathi uKheli indawo. Wathi uJustice mangazi sikuphi la Travis. Wathi uTravis ubalo ukhuluma naye efonini. Wathi uJustice uyazi nje ukuthi bengifonela umama. Wathi uTravis umyeke simsurprise singamtshela ukuthi sikuphi njengamanje. uKheli wayesetatazela waya kulosisi asebenza naye wamtshela ukuthi ngicela ungifonele amaphoyisa manje. uKheli wabhala ephepheni icontact kaRicky. Wathi ngicela ungitshelele leli phoyisa leli ukuthi uTravis uthatha ingane yami. uKheli wabuyela efonini wathi Justice ngicela unginikezele uTravis ifoni. uJustice wanika uTravis ifoni. Wathi uTravis i-wrong lento ongenzisayo wena Kheli ungikhulumisa nefoni ngidrive. uKheli wathetha wathi Travis uyisaphi ingane yami. Wathi uTravis angikuzwa Kheli angazi noma inetwork yini. Wathi uKheli ungizwa kahle msungidlalisa le game yakho Travis uyisaphi ingane yami. Wathi uTravis ubobuye ufone ngoba inetwork iyahlupha angikuzwa. Ngoba sathe uKheli ngiyakuzwa mina ungizwa kahle nawe. uTravis wathi ngoba uzwakala ngcono ngivale ifoni wayevala wayiphosa ebackseat wasala ekhala uKheli. Losisi watshela uKheli ukuthi nali iphoyisa kade lifone efonini. Wahamba bamba ifoni uKheli esekhuluma noRicky. Ethi ngicela ungisize uTravis uthatha ingane yami. Basemotweni kodwa akafuni ukusho ibaphi nendawo. Wathi uRicky inhloboni yemoto ayishayelayo. Echaza uKheli uhlobo lwemoto nombala. Wabuza uRicky ukuthi umthathephi. Wathi uKheli umthathe egroundini lebaseball lasesikoleni sabo bebeyodlala. uRicky wabhala kwelinye iphepha eceleni wamemezela elinye iphoyisa elitshela ukuthi alifonele le namba ebhalwe ephepheni. Umayelana nalo mfana wakhe yini usethatha ingane kaKheli Isaacs. uRicky watshela uKheli ukuthi okay sizama ukumfonela uTravis. Wathi uKheli nengane yami uJustice unayo ifoni. Wathi uRicky ngicela ungiphe inamba yakhe wamnikeza uKheli. Wayibhala phansi uRicky wasememeza leli phoyisa wathi woza uthathe nale phone number leza la ithatha inamba kaJustice. uRicky wabuza uKheli ukuthi ukuphi wena. Wathi uKheli ngisemsebenzini ebhenki. Wathi uRicky kanti ukhona la eduze siyeza manje. Wavalelisa wavala ifoni uKheli wasala esethetha kulosisi ethi kodwa uTravis uyenzelani lento. Losisi wathi kuKheli akakhululeke kuzolunga. uRicky wathola information yemoto kaTravis icomputer hamba watshela omunye kwi-call center ukuthi akamranele ama-checks kule moto. Igama lika-driver uTravis Kane. Wezwa lokho uEsperanza wethuka wathi kwenzakalani Ricky. uRicky akangamphenduli uEsperanza wahamba uRicky. uKheli wafona esefonela uEsperanza. uEsperanza wayiphendula ifoni. Ebuza kuKheli ukuthi wenze njani. Wathi uKheli uTravis uthathe ingane yami uJustice. Wathi uEsperanza umthathephi. Wathi uKheli umthathe kwi-baseball game emagroundini nasesikoleni sabo. Wathi uEsperanza okay ngizokufonela back. uKheli waphinde wafona esefonela uJustice. ifoni kaJustice wathi uyayibamba wathi uTravis akayiyeke. yaringa ifoni kaJustice yaze yangena ku-voicemail engayiphenduli. Masithi emsebenzini la kwakusebenzela uBradley Montgomery. E-ofisini likaBradley kwangena u-Edward. uBradley mbuza unokhi ngani. wathi u-Edward ngizonokhelani yimina engingenayo uyangibona. ubuye wazohlala phansi u-Edward ebuza kuBradley ukuthi ukhulumile lesifebe sonkosikazi wakho. wathi uBradley angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. wathi u-Edward u-Alex usekuhlukumezile Bradley kufanele athwale wonke lamacala nangenxa yezinto azenza kiyo eplazini likababa wakhe. wathi uBradley ngangikhona nje nami. wathi u-Edward ngisho sekufike wena ngisho ungakafiki mina before. ethi u-Edward ngifuna ukukutshela ukuthi u-Alex wenzani. wathi uBradley angifuni ukuzwa lutho ungangitsheli. wathi u-Edward ngizokutshela ngenkani ngoba kubalulekile. ethi ngasuka la ngiyobackup omunye upartner wami wephoyisa. sithe sisakhuluma nalelo phoyisa ukuthi sizongena kanjani eplazini likaRusty. u-Alex wavele wagxumela emotweni yaleli phoyisa wayintshontsha wabaleka naye. sinalelo phoyisa sasingaphandle u-Alex esemotweni yakhe. wathi uBradley u-Alex wantshontsha imoto yamaphoyisa wavuma u-Edward. ethi nami ngaxakeka Bradley mngani wami ukuthi sengenza zonke lezi zinto ngoba usave lo yadoti wengane awuzala kuRandall. ethi u-Edward namanje ngisayibuza Bradley ukuthi wawungenelani sizibeni esiyingozi kanje usave lo yadoti ngoba u-anti wami uma-Alex wayesekwenzela izinto zalula. wathi uBradley ngangiyisave ngoba ingane engenacala. wathi u-Edward usho ukuthini ingane engenacala leya ngane iyihlazo kuwena Bradley. ethi ngihlale ngiyibuza ukuthi usungenelwe yini wena ngokuba soft kanje. wathi uBradley angekho soft ukuthi nginonembeza lo ongenawo wena. wathi u-Edward vele nginawo unembeza ukucabangela leya ngane nginonembeza ukucabangela wena Bradley. ethi ngifuna ukukusiza Bradley. u-Alex kumele simpintshele ekhoneni vele athwale wonke lamacala. ukuntshontsha imoto yamaphoyisa ukulahleka kwalela phoyisa nokufa kwabantu eplazini likababa wakhe. ethi asengibophise Bradley awudonse iminyaka ejele. wathi uBradley angifune kwenza lutho mina. wathi u-Ed usho ukuthini ngaleyo nto uzovela uhlale nje emva kwayo yonke lento embi asekwenze yona. wathi uBradley ngithi ngeke ngenze lutho ngoba sengikhathele yilento. wathi u-Edward kanti kungeneni engqondweni yakho Bradley ngidriver ngisuka le ngoba ngizokunika indlela elula yokuyiphindiselela ku-Alex. wathi uBradley Edward
umsafarishe kakhulu u-Alex. Wathi u-Edward usacabangela u-Alex ukusafarisha wena othini ngokwakho ukusafarisha. Wathi uBradley ethi ngicela uhambe. Wathi u-Edward kanti usoyaphi lo Bradley Montgomery engimaziyo onesibindi oyisosha engaya naye empini. Ethi liphi lelo sosha elabulala abantu e-Iraq ngoba lizosindisa sesithunjiwe. Ethi kanti ubani wena ngoba uyena uBradley. Wasukuma u-Edward wathi hayi kulungile ngizohamba. Kodwa lelo sosha malibuyelwa ingqondo yokuthi likhumbule ukuthi liwubani ungifonele ngoba njengamanje angimazi lo muntu ophambi kwami engikhuluma naye. Waphuma wahamba u-Edward mase siya esibhedlela ehotini lamaRandall kwangena uMarcy ephethe imbali. Bebingelelana ethi uMaRandall kwangcono sengizothola umuntu engizoxoxa naye. Wathi uMarcy kanti bathi uzophuma nini nodokotela ngoba ngikufuna u-out la. Wathi uMaRandall kwamina ngifuna ukuhamba kodwa lo dokotela ubhizi nokungitshela ukuthi uzongikhipha kodwa akangikhiphi. Wathi uMarcy ngicela ukukuhaga. Wathi uMaRandall sekuyacelwa yini uzothatha ihagi. Wasukuma uMarcy wahaga uMaRandall. Wathi uMaRandall umzimba wakho Marcy ngane yami washisa kangaka uphethe umkhuhlane. Waphika uMarcy wathi uMaRandall oza la ngekathi emthinta esiphongweni. Nambuza ukuthi uneshow ukuthi awugule. Wathi uMarcy cha ngigule ngiright. uMaRandall wancoma imbala ayilethele uMarcy wathi inuka kamnandi. uMaRandall watshela uMarcy ukuthi uRandall ungitshelile ukuthi ukubonile. Wavuma uMarcy wathi uLouis wena awujabulelanga nokumbona ukuthi usaphila. Wavuma uMarcy wathi ngikujabulelile ukumbona ukuthi usaphila. Wathi uMaRandall umnikele ihag. Wathi uMarcy cha ngimnikanga futhi ngimele kude kakhulu naye. Wathi uMaRandall kodwa inhliziyo ayimelanga kude angithi. Wathi uMarcy angizelanga ukuzokhuluma ngoRandall. Wathi uLouis vele uzele lokho. Wathi uMarcy ngabe yona into eyicabangayo leyo. Wathi uMaRandall no iyona into engiyifisayo. Wathi uMarcy asidlule lapho ngizokutshela izindaba ezinkulu engiyithole ngila esibhedlela. uMaRandall washaya izandla wathi kazindaba ezimnandi ezithini. Uthe uMarcy uyayiqala leyo ndaba kwavuleka umnyango wangena uRandall. Wangena sethethe uRandall ethi ngicasuke kabi ngicasula lesifebe su-Alex. Wathi uma wakhe ehlisa umoya ngathi uRandall engayekile ukukhuluma. Wathi uMaRandall bingelela nangunkosikazi wakho ethi hayi ayithulela uRandall. Wathi uma wakhe bingelela unkosikazi wakho. Wathula uRandall wathi uMarcy kuzomela ngihambe. Wathi uMaRandall hlala ngane yami bekunento ebisazongitshela yona. Wathi uMarcy ngiyahamba ngizokutshela sesisobabili. Wathi uRandall ngisaqhubeka nalomsangano enwenza noBrad. Wathi uMarcy yalowo msangano usaqhubeka kahle. Wathi uMaRandall unesho ukuthi uyahamba Marcy. Wathi uMarcy ngiyahamba uzobuye ngikubone. Wathi uRandall hamba phela wavalela isinto engapheli nawe ngoba nawe uyesinye isifebe. Wathi uMarcy kuLouis ngeke kumele ngihambe ngempela. Asikathi ephuma uMarcy ethi uRandall nawe kudala uvalelisa hamba phela kumlungu wakho. uMaRandall ethithisa uRandall ethi uzongihambisela umuntu ngihleli nayo yini ke lebalekile ozongitshela yona. Wathi uRandall ngeke uzokholwa ukuthi uAlex utshele ijaji ukuthi ingane akusiyona yami. Wathi uMaRandall kanti eyakho nivele. Wathi uRandall ingane yami ma ungangibuza kanjani leyo nto. Wathi uMaRandall pho umawaya angayishiso yini leyo nto. Wathi uRandall uthe ubethandana nabantu abaningi kodwa ngiyamazi ukuthi ubeqamba amanga. Wathi uMaRandall wena waneshow engaka wazi ngani ukuthi bengakuchitheli nawe. Umuntu wesifazane okwazi ukuchithela indoda yakhe ashade nayo yini engamhlula ukuthi achithele iboyfriend yakhe. Wathi uRandall imina ngedwa bengithandana no-Alex masingasakubali kwamkhonyana wakhe kanti leya ngane futhi eyami futhi ifana nami. Wathi uMaRandall yalokho ngiyakuvuma ngoba ngayibona. Wathi uRandall wathi usawayibona wayibona nini. Wathi uMaRandall ngayibona mhla ngizama ukwehlisa lento yakho ngaye emzini ka-Alex ngiyomncenga ukuthi ngicela kuvumela ubone ingane yakho. Asase ngimcela ukuthi angitshengise wangikhombisa ngayibona. Wathi uRandall usuyabona ukuthi ingane yami. Wathi uma wakhe kungenzeka kube ngeyakho. Wathi uRandall uAlex akazani nabanye abantu abamnyama ngaphandle kwami. Wathi uMaRandall usho ukuthi nje wona wonke amadoda abantu abamnyama ukhuluma nawe kuphela. Wavuma uRandall wathi mhlambe nelinye iphoyisa-ke elithandana nomngane wakhe ekuthiwa uLoshini. Wathi uMaRandall uAlex yini engamvimba ukuthi ajole nalo uLoshini. uRandall wabuza kuma wakhe uthi uMarcy yena ubezokwenzani la. Wathi uMaRandall angimazi wena usiphazamise esaqala lenkulumo abezongitshela yona. Wathi uRandall ikhona into oyidingayo mhlambe engingakutholela yona. Wathi uMaRandall yawo ungangitholela isikhathi sokuthi ungishiye ngisale ngedwa kancane. Wathi uRandall ma uyangixosha ngabe yona indlela yokungibonga ukuthi bengikuvakashele le. Wathi uMaRandall ngiyabonga ukuthi ubungivakashele ngicela uhambe manje ngoba ngitshela ngisafuna ukuhlala ngedwa. Wathi uRandall okay kodwa ungifonele ma kwenzeka bekudischarge. Wathi uMaRandall okay. Waphuma wahamba uRandall wasale ekhuluma yedwa uLouis ethi usibange isicefe njengobaba wakhe. Ebhenki uKhilo wayefonelwe Esperanza efona Esperanza angena ku voicemail. uKhilo washiya imessage wathi Esperanza uthe uzongifonela back ngicela ungifonele ngifuna ukuhamba ngofuna uJustice ngoba ngimazi uTrevor Sithumtshontshe wamshonsaphi. Kanti ukhuluma nje uKhilo akaboni ukuthi uDiane umile la eceleni kwakhe. Wathi uDiane ngabe ngizwa kahle ubaba wakhe uvalelwe ejele iboyfriend yakho entsha ekuwu-stepfather wakhe imtshontshile. Wathi uKhilo Miss Diane ngicela singakhulumi manje anginaso isikhathi. Wathi uDiane oyilona bhenki osebenzela kulona le. Wathi uKhilo ngicela sikhulumele ngaphandle. Wathi uDiane no ngizokhulumela la ngaphakathi.
Wathi uKelly Mr Diane ngiyawudinga lo msebenzi ngeke ngikwazi ukulahlekelwa umsebenzi. Wathi uDiane ingakho phela kufanele ukhulume nami ungilalela. Wathi uKelly khuluma-ke ngilalela. Wathi uDiane ngifuna unginikeza ukhiye wendlu yakho khona ngizokunikeza uTarell umfana wami uzokhishwa ejele. Wathi uKelly ngeke ngikwazi ukunika manje ukhiye ngicela unginike isikhathi ngiqale ngikhulume nendodana yami uJustice ngimazise ngobaba wakhe. Wathi uDiane eyami ingane yaboshwa iminyaka eminingi kabi kunesikhathi sonke sesiphelile-ke isikhathi sakho nginikeza ukhiye wendlu. Wathi uKelly njengoba ngikutshela ukuthi ngisadinga isikhathi sokuthi ngikhulume nendodana yami. Wathi uDiane uyakuzwa ukuthi kunjani ukuthi ungayazi ukuthi iphi yenza nendodana yakho. Novuma uKelly wathi ya ngiyakuzwa lokho. Wathi uDiane ngikutshela ukugcina-ke manje it's either uyawuthanda lo msebenzi noma ufuna ukulahlekelwa yilo msebenzi uphinde uboshwe nginikeze ukhiye wendlu. Wathi uyancenga uKelly wathetha uDiane wathi ukhiye. uKelly wamthathela ukhiye wamkhiphela wamnikeza. Wawuthatha uDiane ukhiye waphuma wahamba washiya uKelly emile ekhaya. Mase esibhedlela uJoe wayitshela uma wakhe ukuthi sekufanele ahambe manje. Wathi uNathalie uzohamba kanjani ngoba ungakwazi ngisho ukuhamba. Wathi uJoe ngiyakwazi ukuhamba. Wathi uNathalie ngikhombise. Wathi uphakamisa ikhanda uJoe wazama wahluleka ngisho ukuhlala. Wathi uNathalie yabona ukuthi awukwazi. Wathi uJoe kanti yini inkinga yami? Wathi uNathalie inkinga yakho ukuthi wadotshulwa. Wathi uNathalie ngisayibuza nje ukuthi ubani okhokhelela ama-medical bills ngoba ukuhlala la usuku olulodwa kuyimali. Ngoba bengithi bazokusa esibhedlela sahulumeni uma uphaphama. Kusenjalo kwanokho umuntu emnyango wangena uMr Kim wethuka uNathalie ebona uMr Kim. Wathi uMr Kim uthuswa yini Nathalie izobona uJoe ukuthi usenjani. Wathi uJoe ngiright unjani ufone. Wathi uMr Kim ukhona ufone ekhaya uyelulama. Wathi uNathalie ngiyaxolisa Mr Kim ngiyazi ukuthi kwakuphatha kabi ukuze ukuthi walimala behamba ndawonye. Wathi uMr Kim ufone wangitshela ukuthi kwenzakalani ngiphathekile kabi ukunalokho kuyangijabulisa ukuthi uJoe waba iqhawe ukuthi avikele indodakazi yami. Ethi ngiyabonga ngokuvikela ufone kube kuthiwa wawungasiphethe lesa sibhamu umvikele ngaso ngabe washona ufone. Ethi uMr Kim ngiyakukweleta Joe. Wathi uJoe awungikweleti lutho kumanje kwashona umuntu ngenxa yami. Wathi uMr Kim kodwa uyaphila nendodakazi yami iyaphila. Umuntu ofile vele ufele emsebenzini wakhe ngoba bekuyisigebengu bese nibambe inkunzi. Ethi mawusafisa ukubuya uzongisebenzela eBurger Fast ungabuya uzowuthola umsebenzi. Wathi uJoe okay. Wathi uNathalie msukuthi okay ithi ngiyabonga. Wabonga uJoe noMr Kim wavalelisa wathi usahamba waphuma wahamba uMr Kim. Uthe esesele uNathalie sadidekile ukuthi uMr Kim waba nice. Wasethi uNathalie ngiyabuya Joe. Waphuma uNathalie walandela uMr Kim. Isikhathi eze uNathalie kuMr Kim ethi ngicela ukukubuza something. Wathi uMr Kim khuluma Nathalie. Wathi uNathalie ngabe wena nokhokhela uJoe ama-medical bills asesibhedlela. Wathi uMr Kim cha kusemini. Ethi Nathalie ungangibuziswa yini into enjengaleyo. Wathi uNathalie ukuthi ngiyafisa ukwazi ukuthi basamhlaliseleni la esibhedlela ngingenayo i-medical aid. Wathi uMr Kim kwenziwa yini wena ungabe nayo i-medical aid. Wathi uNathalie angiyi-afford. Wathi uMr Kim akekho umuntu ongayi-afford i-medical aid. Wasuka lapho wahamba ungena e-liftini wathi ngizokubona emsebenzini. Wabuya uNathalie wathi uJoe utheni uMr Kim. Wathi uNathalie utheni ngani. Wathi uJoe angazi kanti ubeyombuza. Kwavela wakhala ifoni kaNathalie wayiphendula efonela uLushini embuza ukuthi ukuphi. Wathi uNathalie ngisesibhedlela ehoteni likaJoe. Wathi uLushini ngicela uma usuqeda ukwenzayo uze la endlini yethu entsha khona enye into engifuna ungisize ngayo la. Wathi uNathalie yini manje. Wathi uLushini no akuyona into embi relax awoza wena. Wathi uNathalie okay ngiyazwa walifoni. Waqeda lapho uNathalie wathi Joe ngiyabuya ngizobuya ngikubona. Ethi awuzama nawe ukutotoba uhambe upractice ukwazi ukuhamba khona uzokhishwa la esibhedlela. Wathi uJoe okay wahamba uNathalie. Mase emzini kaAlex uPeter watshela uma wakhe ukuthi khona into eshaya ebhodweni. Wathi uPhezile ma uzoshisa indlu wagijima uAlex eyosusa lelo bhodo lifaka kusinki. Uzathi ingane ima usukushisela ukudla sizodlana. Wathi uAlex lungane sihambeni ngizonithengela ukudla nidle e-restaurant. Wathi uPhezile sofika ngane e-restaurant. Wathi uAlex siya ngemoto yami. Wathi uPhezile ayikho nje imoto yakho iphi. uAlex wayesekhohliwa ngingiza. Wathi okay ngizorequest i-cab. Wathi uPeter kanti iphi imoto yakho. Wathi uma wakhe ngaba ne-accident. Wathi uPhezile iphi ingane. Wathetha uAlex wathi anihlukaneni nawe ungibuze imibuzo ningiyeke nobabili uzaxolisa ingane. Where's the baby? Stop! Okay? Both of you! Just stop it! Stop asking all these. I'm sorry. No Alex waxolisa ingane wathi ngiyaxolisa ngokunithethisa. Ngambuza ingane ukuthi uright yini wathi ya uright. Wathi uAlex hambani upstairs niyothatha ama-jacket eni nigqoke. Sibone ukuthi u-Aunt uKhilo wamakhelwane ngeke akwazi nosiboleka imoto siye ngayo e-restaurant. Wazahamba ingane siziya upstairs yothatha lawo ma-jacket. Wasala uAlex waphuma wayoma emnyango eshawa umoya. Uthe esemile phambi komnyango kwaqhamuka uLushini wafika wabengelela uAlex. uRandall kamakhelwane babukela bemile. uLushini wabuza uAlex ukuthi akanawo namakhandlela la
amakhulu amboleka u2 ngoba khona into afuna ukuyenzela uNatalie. Wathi uAlex yakhona ngena la endlini ithathele yona. Bangena endlini uAlex noLucian ngesikhathi uRandall ebabuka. Esengaphakathi uLucian wabuza kuAlex ukuthi wanukukusha nje la endlini. Wavuma uAlex ukuthi bekusha ibhodo engaliboni. Wabuwathula wahamba wacabanga uAlex wathi konje yini othi ngithathele yona. Wathi uLucian amakhandlela. Wathi uAlex okay. Wahamba uAlex wamvulela edrone wamthathela lawo makhandlela u2. Wabonga uLucian watshela uAlex ukuthi ngifuna ukusurprise uNatalie. Ngicela makwenzeka ukhuluma naye ungamtsheli ukuthi ngike ngasifika ngizoboleka amakhandlela. Wathi uAlex ayikhululeka ngeke ngamtshela. Wathi uLucian Alex awuzama ukurelax ungastress kakhulu. Ngiyazazi vele inkingo osabhekene nazo plus noRandall ngapho ufuna ukupress ama charges against wena. Wethu uAlex wathi uRandall ngivulela icala. Wathi uLucian noma ngenayo information egcwele angazi. Wathi uAlex kodwa ufikile police station wavuma uLucian. Wethu uAlex wayesefuna ukukhala buza kuLucian ukuthi ngabe ngizoya ejele ngalento eyenziwa abazali bami. Wathi uLucian yazi wangikhumbuza khona iphoyisa wakho alibona ekuthiwa uAndrew Eliden. Waqalwa ngingezwa wabanjwa amalimi uAlex kodwa wagcina sevumile ukuthi ngiyalikhumbula lelo phoyisa ilona elafike langithatha ingathi sengihamba ngeenyawo ngwaqena de ngilimaza imoto. Wathi uLucian ngabe wakuthatha wakusa kubazali bakho. uAlex waphindwa ngingiza ngesikhathi eqalaza phezulu ebuka izingane zakhe ziza downstairs. uAlex wabuza izinganeni ukuthi ngabe seniready ukuhamba. Wathatha isikhwama sakhe wathi asihambeni. Ethi Lucian ngicela sibuye sikhulume ngoba ngisahambisa la be-restaurant balambile kade ngishisa ukudla. Wathi uPeter kuLucian kodwa sinayo imoto. Wathi uLucian ningathatha eyami. Wathi uAlex ayikhululeka Lucian sohamba ngenyawo kukho kude e-restaurant nanokushaya umoya sithole fresh air. Wathi uLucian okay Alex nami ngiyabonga amakhandlela ngesikhathi esephuma uLucian bephuma bonke uAlex nezingane. uRandall wayesamile amakhelwane babuka bephuma bonke. Ethi lesifebe ngokuhamba kaBradley sesilala noLucian. Mase siya esibhedlela kwe-physiotherapy kunosisi oyezama ukupractice uPete ukuhamba ngathi emguide step by step. Wancoma uPete ukuthi wenze kahle ngesikhathi sembuyisela kwi-wheelchair yakhe. NgakuJoe yena wayelekelelwa indoda eChina eyimbuza ukuthi uzwani mangikuthinta la. uJoe tshela le ndoda ukuthi kubuhlungu. Le ndoda ithi kuJoe kufanele sekulula imsipho ugcine ku-active. Eyathi samlula imlenze le ndoda uJoe wakhala ngokuthatha ibreak. Le ndoda yathi okay ke ungayithatha ibreak ngizobiza unesi aniqhube ngama-wheelchair nibuyisele kuma-wardeni. Sebesele uJoe noPete babingelelana batshelana namagama ukuthi bawobani. uPete buza kuJoe ukuthi ungeniswe yini la. Wathi uJoe bangidubula. Wathi noPete nami bangidubula. Wathi uJoe wadutshulwa kanjani. Wathi uPete ngadutshulwa egebengu. uPete buza kuJoe ukuthi wena kwakwenze njani. Wathi uJoe ngangisemsebenzini mina ngiyiphoyisa. Wathi uPete kanti uyiphoyisa. Wavuma uJoe. Wathi uPete usebenzelaphi. Wathi uJoe eMaxine. Where? Vaccine. Wethu kuPete uJoe wathi usebenza la asebenza khona kodwa engakaze ambone. Ngathi embuza ukuthi usunesikhathi esingakanani uyiphoyisa eMaxine. Wathi uJoe wayesengineminyaka. uPete wayesurprised wabuza kuJoe ukuthi wadutshula usemsebenzini wavuma uJoe. uPete wabuza kuJoe ukuthi kwenzakalani. Wathi uJoe kwavumbuka amadoda awu5 ngawubona ukuthi aqhamuke adubula. Wathi uPete wayekuphi upartner wakho ibackup yakho. Wathi uJoe wayelate vele ujwayele ukuba late. Wathi uPete hayilowo partner wakho kufanele axoshwe uba igama lakhe. Wathi uJoe uLucian. Wethu uPete uthi uLucian. What was his name? Lucian. Wathi uPete umuntu onjani onegama elibheda kanje. Wathi uJoe uyalizwa ngempela libheda kanjani eligama. Wathi uJoe lelo phoyisa selilidala kabi ukuthi selingaba yiphoyisa. Wathi uPete ngesikhathi udutshuliwe ke Joe yiphi inamba ye-call sign wayibiza kwi-radio. Wathi uJoe ngabiza 187. Wathi uPete wawubiza kanjani 187 ubu187 i-call sign yomuntu osuke eyibulele le. Uthe sangingizwe uJoe banjwa amalimi kwavela wangena amanye amaphoyisa. Wathi uzama ukwavimba udokotela ethi ngeke bangene la. Nathi amaphoyisa Joe sizolanda wena. Wathi uJoe ngenzeni ukuthi uviolate iparole yakho. Utholakala nesibhamu emphakathini wadubula umuntu wambulala. Wathi uJoe ngisesibhedlela kwathi uzoba sesibhedlela sasejele basho bamemgqavuna ekhala ngeinhlungu uJoe bahamba naye. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so upload kungekudala. Sterilizer.
Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.